sengibambezile tani hawufaki bamshot masengini ekiskinjini ngoba sengibambezile ngonichebeza masengini ekiskinjini ngoba sengibambezile tani hawufaki bamshot masengini ekiskinjini ngoba sengibambezile ngonichebeza Angibingelele iningizimu Afrika yonke namazwe awomakhelwane lapho kufilela khona iphimbo lesilo somaskandi iphimbo lesilo somaskandi uDSD. Namhlanje ngithulela umsebenzi omusha sha wosaziwayo esihloko sithi Ramaphosa. Cha-ke angekho kwipolitiki ngiyazi abaningi mayo zakithi Ramaphosa kodwa sibetshela ukuthi nangoke na usengene kwipolitiki cha mina nje ngoba ngiyisilo ngiyihlangano eyimele angicheme nenhlangano. URamaphosa lapha ngifuna ukuthi asilekelele njengoba kuyindoda edumile lezinsuku eyinyusa kwasanda akekho kuphule phela ngapha esimameni isinyusele inhlonipho isinyusele nothando. Kodwa-ke akukuningi engingakuchaza ngaleyo ngoma uzoyitholela kweyakho. Ngicabanga ukuthi ngizojabula-ke ngoba senuphuzile umdokwe wokwendlalela lona izotshela ama-CD asephumile naphuma nje lezinsuku ngafanisa-ke nomdokwe umuntu uma ezodla inyama enonile ngoba inyama iphathisana nesisi uma inonile awuveli udlile ungaphuzeli umdokwe. Ngicabanga ukuthi-ke uhleli kahle eswini umdokwe sizongena inyama enonile. Ngizokusekela impela kwelo mqobi kwelangane nezolakhe njengoba-ke ngingazi ukuthi ngihleli lesihlalo angibekile ngibekwa ubukhulu bemisebenzi yami nezenzo zami namanye futhi-ke amakhosi ayaphuthama ngaphansi kwami asevumile njengoba nazi ukuthi ngingamele yonke into lapho masikhathi. isidile ekhona inezingoma eziwu-14 zimnandi zonke-ke ngokwehlukana njengoba ngingasho ukukhona uRamaphosa. Ikhona-ke nekhuluma ngamakhosana ukuthi amakhosi engiwaphethe le mpi yawo iyophela kanjani iyolanywa nobani ngoba hhayi angibaboni obhekile kuphela ngibona nje iy'nduna zodwa babona obhekile abaphuza ngabutho nabaphuza wona amaqhawe abo lawa amakhosi lawa. Angazi nami yolamleya kanjani. Ikhona ingoma futhi lapha ekhulumela odali bethu ukuthi noma sihleli nabamakamelweni sigcina sikhuluma ney'ntombi zethu. Isawubona iqawuli sebhizi la ngisebhizi ngevidiyo ngizobuya kuwo seyami ngenze iphutha yabo. Lapho ngithi ukuphazamiseka kancane ngiyaxolisa nje ngithule nesiqomo ukhombisa impela ngixolisa ngokuyikhona. Ngisachaza lapha ukuthi ikhona enye ingoma lapha ethi ngiyakuhlonipha soka lami usukhuluma phela nentombi zakho nikhona endlini ngobona ukuthi ngiyakuhlonipha. Khona ingoma futhi lapha ethi ungikhomba ngesibhamu ukuthi uyadlala angazi ukuthi udlala kanjani ngesibhamu. Ziningi nje uzokhethe yakho
Bese kwakhona ke ngithi kwada lokhu kwakithi okungezwe. Ngiyaqoqa impela ngokufaka endleleni, ngiyakutshela ngithi cha mfana wami cula usiyeke ngomlolozele futhi nje ukuthi noma ungibona noma ubukele iy'nolo laphana ubhekele utatazele cha ngeke ngikwenze lutho umkhaya mfana kodwa nje uqondise ngizothi ukuthi uye ushaya uzamthilile angalile ngokuningi uzoyizwela nawe. Ya bafowethu imnandi i-CD ngiyanithembisa ukuthi nizojabula njengoba leyo mjolo WhatsApp no-Facebook nama-calls ukuthi usikhiphele i-flavor hand ungasibhedeli-ke usikhiphele into esingayizwa kodwa-ke kuye kuhlala kuba njalo nje kusukela le emuva yiphupho wazuphuma amadoda wonke kwakunama-complain nemibono eminingi ukuthi kazi kuyoba kanjani laphuma futhi amadoda wonke kwaba i-DSD International uphekwa nomgodi lo kwaphinde wawungashisa yiso leso ngakho sekuqhamuka-ke i-CD yemanga i-Cleveland namanje abantu abaningi basethukile ukuthi lowo mgodi uzoqhubekani cha hayi uzoqhuba nje ngesicathulo ngayikhike nibhomoza le ngithi ngibulule ngoba namugodi futhi ngiyabula. Into engiyithanda kakhulu-ke kimi ngiyakusho lokhu ngoba abantu angeke bakusho kalula. Ningantshontshi-ke ipeni lami ngoba sengikhuba ukuntshontsha iy'ndondo ngithi fihlile kodwa cha epenini nginalo ngiyabhala ngepeni lami kodwa ngisho ukuthi lihlala ngoba senomkhuba ukulahleka izinto. Into engiphaza kakhulu-ke la kimi abaculi beminye imiculo bayayithatha ingoma ka-DSD bayicule nabo ngalolo hlobo lomkhakha abasuke bewenza nje uma umbulela necashamiya uyuza icashamiya seyicula ingoma ka-DSD ungiphatheki kabi lokho kuyangikhulisa kunyaza ukuthi ngizibone ukuthi engikwenza kuyezwakala. Angingaphathi-ke engomeni-ke ngokhisimusi kube kuyale noma umuntu okuthandayo noma esekhethe yakhe ngoba ziningi lezi iy'nsizwa ey'fundiswayo. Ngiyancoma-ke kulokho bafethu kakhulu ngoba angifani nalezi y'ngane mangicabanga nje ziningi ingoma ezokuphuma zisho into eyodwa nje ukuthi zajika izinto ngazi-ke mangisho kabi ngiyonixolela qhawe kodwa nje ngiyazi ukuthi abantu abaningi boza nje zajika izinto akhohlwe umuntu nje ukhipha ipeni lakhe lapha emkhathini akabhale nje abhale kodwa lelanga ngilifihlile ngoba yangitheni ngizokuthiwa kulahleke ney'ndondo ndawana thize nepeni lami ngaze lilahleke ngiyeda-ke ngithi ngizolifihla but izoy'khathi zabantu ngoba yangithembi i-CD izotholakala ngomhla ka-8 kwaMayimayi. Ngicela ukuthi umphumela iphelele ngizosebenzile konke amaqhawe vele lokho ngizosebenzile ukuzwa isilo ukuthi siphetheni bathi imfundo omningi ngizothatha i-CD yesilo bese kuthi ngesonto ngomhla ka-9 seThekwini eRotary Stadium lapha kwaMasha ilapho ngizongethula khona ukubukela ukuthi e-workshop indawo igcina ibancane nixabana ngoba sikhethe ukuthi ongcola kuvele kube se-stadium nje kuvele ukuthela wayeka ungena igedeni ungena ne-CD yakho ebese-ke ngiyakunandisela ngiyakuculela nje ngiyadlala nje zonke ingoma oyithandayo noyidingayo. Zikhona-ke iy'nsizwa engiy'memile ukuthi nazo zize ey'sakhiphile engizwayo ukuthi ziyashisa ngeke ngisho amagama kodwa ngikhethe ukuthi ngizizwe ukuthi cha hayi ingoma ngizwile zobe ziperforma-ke nazo laphana zilekelela nje isini ekutheni kuthengiswa ama-CD nazo ziperforma nazo futhi zivumelekile ukuthengisa awazo ama-CD lawa aphumile. Hayi uma ngakubizanga ukuthi woza i-Rotary nawe uzoperforma sengisho ukuthi kakhulukazi abantu bangaphosi hayi kusho ukuthi impela ingoma yakho hayi ayiphasiswanga esilweni angisho ukuthi ngithini. Sengiphetha-ke bafowethu asihlanganeni kwaMayimayi ngomgqibelo ngiyazi-ke ke lokumhlophe uMayimayi wonke siphinde futhi sidibane eRotary Stadium ngesonto ngomhla ka-9 lapho futhi angingabazi kube kumhlophe kube nje kugiyashe emhlanele ndoda. Ngibonga kakhulu ofisa uku-order i-CD axhumane nenduna ebhentshini yakhe amafoni njengoba nanga evela laphana iy'nduna zenu zonke. Siyabonga Silo Somaskandi. Ramaphosa maskandi yopela kanjani iyolanyulwa
ngoba inaphe Lipi Yamakhosa ngaskandi yophela kanjani iyalanyulwa ngubani ngoba inaphe Lipi Yamakhosa ngaskandi yophela kanjani iyalanyulwa ngubani ngoba inaphe Mhlenge mali mthembu bambe yakho Tununu kuyela bambe yakho ndoda Renkwa wasane bambe yakho